Awuyizinja ayibuyile izinto ze-game ondlebe madoda. Ngimeleni nanonke bafethu, ominenhle, ojika nelanga. Ngithi nginjayeni. Yimina ujika lolanga omkhulu, angenzi into uzangisebenza, angifundi ngihlele ekhaya. Ngihlala nezinto zami e-tech shop, sihlala e-container, ngirepresenta zonke izinto ey'hlala ema-container emlazi entuzu makamasho. Yithini izinto ze-game, sihlala kuyo yonke i-container. Sikriticize wonke umuntu elokishini. Ungazositshela ngoNonhlanhla wena sebemshaye kakhulu ebuza umjakajaka. Wemfethu sakwamshaya noNhlanhla. Hayi bhakhona ukhona sakwamshaya la kini akekho sakwamshaya kodwa siyamazi sishayiwe. Mfethu sazi zonke iy'ndaba zala erawundini. Uthi ufika nje una-one day sithi awumbheke lo sisi. Sonke ezinapha khona usiswe inkinga. Ngeke usitshele bhakhona. Wathenga imoto siyazenga wazositshela ngalo imoto eyikweleti leyo. Lalela sazi yonke into. Sazi sikhomba ngisho abathakathi. Thina nathi kwayithina siyathakathwa. La bantu bayasithakatha. Asifuni ukusebenza erawundini ungazositshela ngeke ngisebenze phavami nimoli. Hayi ngeke ngisebenze emoli. Kodwa asifuni. Kahle siyimisela ukusebenza. Sizinto ze-game sishayo 2 rand. Uma ufika esitolo sicela u2 rand ususuka sebenza